sanibona. Lana ke ngizocela ukuthi sichaze mina igama uBlack Heart G enimazi njenge-artist la kwi-Solmo Production. Phinde ngibe umphathi futhi wenkampani. Ngihamba ne-team yami la engisebenza nayo kwinkampani. Kusho ukuthi ngicela abafowethu beyichaze lo dadewethu. Siqale ngala. Yosivoice kancane. Yosivoice kancane kulo. Ngibonge. Mfowethu uthi unkulumo wakaMncwabe ya. Unkulumo wakaMncwabe ubambe i-team yami lana kwi-Solmo Production as umuntu ofakile nosibhekelele yonke into nje ukuthi sibe safe. Okay. Angusisuzichasa. Okay. Igama lami ubuhle Madlala mase kuphelele nobuhle Madlala. Hayi mina ke ngasho ngithi kwi-Solmo Production ngibhekelela yena umphathi wayo ukuthi mhlambe ubani umdingayo if yena engatholi engakhona ukumthola mhlambe athole mina nje iyona level engisakuyona le ukuthi nje umthole uyazuza kumina ubuhle Wola lapho ya umthobisa kampani zalokhulumayo bambiza ngo-DM abamaziyo abaningi. Ukuthi uvele kahle. Ngivelile sibopho sami. Ngingakatheki. Ya bafethu mina ke nje anginasikhundla ke mfethu njenge-artist nje nami elikhona la ngaphasi kwalomvimbo. Angibonge lapho kulowo ndawo. Sibonge kakhulu bafowethu. Ngathi niyayibona-ke i-team engisebenza nayo ayikakaphelile ayiphelele nje kobila. So sibaningi abanye abekho. Kodwa-ke asike siqaleke le nkulumo le esifisa ukuyidlulisa kunina. Sanibona. Hello. Wola. Okay. Manje sokhuluma nge-Solmo Production asikwazi singathanda ukuthi asitshele mhlambe ukuthi i-Solmo Production hlobo lunde igama yini i-Solmo Production yenzani noma kanjani nje i-Solmo Production kahle sidila no-music engayisho i-Solmo Production i-record label. So mangithi production lapho kusuke kunabantu abaningi abangakhona ukuthi basebenze kwi-production. So kahle nje sidila no-music video yonke nje lento nje entertainment. Solmo Production yamukela wonke amakhono. Yeah, wonke umuntu onekhono uyacula, uyamodela noma wenza noma yini nje noma iliphi talent mina i-Solmo Production i-record label nje yabantu abanama-talent. Asike sibuze-ke njengoba kuthiwa i-Solmo Production umphathi wayo uwena Black Heart. Awusithi nje fahla ukuthi la utholakala khona utholakala kanjani if mhlawumbe umuntu edinga ukuthi uzomdlalela e-host event or something uwenza njani utholakala uchaza Wethu ngiyayithanda kakhulu leyo nkulumo engakusho njengomphathi we-Solmo Production atholakala kuwo wonke ama-social network. Ngizokwenza nje i-story eside sibe sifushane. Awudingi ukungithola nje kalula nje la kuhlangene khona ama-platform wami wonke nama-profile unga-check-a nje kwi-website yami nayi la iyona le ungangena u-check-e khona uzathola yonke into. Then bese kuba ilonto nje i-website le artist profile la uthola umlando wami wonke nangempilo yami as a-artist. Mina-ke I'm irritable ngenza noma yini kodwa nje ngiyatholakala ngumuntu otholakalayo kwi-inthanethi noma ilaphi singaxhumana. Eke sithi awutholakali kuma-social network singakuthola mhlambe phesheya kwey'lwandle noma lapha eGoli yabo phela kuzokwenzeka sibe silapho ungatholakali vele ngithi okay ngifuna ukufika qathatha yize kuyena qobo nje mhlambe utholakala la. Uma ngabe ufuna ukuza kumina kubalulekile-ke njengoba ngishilo ukuthi kune-website leyo website inama-contact
sebenzisa lawo ma-contact-ke ukuze uxhumane nami ukuze sihlangane sibonane ukuthi senzani, ukhala ngani, ukusizakala ngani, kunjalo. Hayi, ngicabanga ukuthi yonke i-information ebesiyidinga itholakele. Ayitholakele ngoba konke sekukhona mamdinga siyatholana ku-Facebook, TikTok, nje WhatsApp nje. Right. Okay. Nakho kunye kusalayo. Mhlambe utholakala ngoLwesibili noma ngoLwesithathu. Hayi, mina ngisebenza zonke iy'nsuku, mina anginasikhathi sokuphumula mina. Ngisebenza zonke iy'nsuku. Monday to Sunday. Monday to Sunday, 24 hours. Hlezi ngivulile. Ake akube niyezwa-ke uma ukuthi khona engingakuzwanga kahle silandele nimlandele uzomchazela kodwa besiyichaza sibonge. Nenamba ngingayishiya futhi inamba yami ngqo, inamba yami ngqo. Iyona le. Uzangithola lana-ke mama. Sekuthi inamba se-office iyona le. Uyithola khona i-assistant yakhona iza kusiza ukuthi uthole lento oyifunayo. Sithembe ukuthi sobambisana, sithembe ukuthi nani ukuthi nje khona okudingayo ofuna ungakuboni kahle khona iSolomon Production izokuxazululela lelo khono onalo ukuthi khono liphi ngasikhathi wonke amakhono ayamukeleka nje. Asike sibuze lapho ukuthi awukusichazele nje ngomsebenzi wakho sewuthe wawunyakazisa nje kule ngathini kulo nyaka. Kulo nyaka. Yeah. Hayi mfowethu. Yabona mina mangakutshela ngomsebenzi engisawunyakazisile kunama-album nje awu-2 engisawakhiphile online. Kuzoba namasingili engiwakhiphile online. I-album le yokuqala i-Explore igama layo. Leyo album iyatholakala kuwo wonke ama-streaming platforms nama-stores nje wonke akhona. So unga-download i-MP3 yakho. Njengoba ngishilo kwi-website uzothola wonke ama-link. So imisebenzi yami engisanda kuyikhipha lapho phakathi. Kodwa-ke leyo msebenzi hayi angithathi njengomsebenzi mina engathi ku-serious because ilebula evukayo le kahle hle ngisayiqala phasi. So kunomsebenzi engisawupheka nje engicabanga ukuthi nizawuthanda. So ngiphathele into ezimnandi. Qhubeke nje nilokhu ni-check-a nje kwi-website uzangithola ngi-on. Support yenu siyayidinga bandla siyayidinga nomunye nomunye ngomnathi ngelinye ilanga mhlambe sobe sesizana kanje ngakho nje kanje. Sithembe ukuthi-ke ngithokozele lolu hlelo. Yeah. So mina engingakusho-ke kulawa amanye ama-artist if ufuna ukujoyina i-production ngivula izandla nazi izandla imina umphathi we-Solomon Production le team yami engisebenza nayo. So mawuyi-artist noma wenza noma yini uyacula, uya-actor, uyamodela, siyakudinga. Kukuwena-ke ukuthi ufuna ukwenze njani. Mina ngingasho lokho kuphela. Lokho nje ofika nakho uyoyithola nawe i-support ngakho. Usizakale nawe. Kahle sisebenza nje nge-artist la ekhaya, nge-artist. Yeah. Noma ngathi uyathunga, yabo mawuthunga, noma ngathi uyathunga, noma ngathi uyaphorisha icathulo, uyabhona. Uyabona-ke konke nje. Ubonisa indlela e-right. Kwazi ukushaya isicathameni, kwazi ukusina indlamu, ingoma, konke nje kwamukelekile, konke kwamukelekile. Akukho nje ongamukelekile ku-Solomon Production mo. Ngiyathemba ukuthi ngisuke. Sibonge kakhulu-ke. Bonge. Bye. Sanibona bafowethu. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ayimini uBlack Hearts the G. Umphathi we-SMP. Production. Hamba naye mfowethu la ukazi lami. Ngibhekelelayo ngaso sonke isikhathi ukuthi hleli kahle yini. Kukhona okungiphazamisana. Anganibingelela. Sanibonani bantu benkosi. Ngiyabonga manisaphila nami njengoba ngiphila nje bangibiza ngophila sande kodwa abangijwayele bangibiza ngoJebe. Athi Jebe. Noma isingaphansi kodwa mina ngeke ngithi acha hayi le mina Awusuka kodwa-ke balandeli niphile nibe bahle futhi nje bane bahle nje. Ngiyanithanda futhi njengoba nani nithanda umfowethu nje.
siyohle sinani ngaso sonke isikhathi njengoba nami sithanda nje nathi siyamthanda. Bafowethu ngizocela nje lapho ukuthi isilandeleke kakhulu-ke ey'nkundleni zethu ngoba phethe uswidi, angeke ngithi ngiphethe uswidi. Solmo Production iphethe uswidi uzayo umusic kudla kwendlebe-ke lokho engibathele kona. Yes, engikubonayo mina engisakwenzile kusakuncane, angakenzi lutho. Kahle khona into engifuna ukuyenza futhi ngiyomtshela uma ngabe sengiyenzile. Ngiphinde futhi ngazise ama-artist amanye njengoba Solmo Production phela i-record label lana nama-prizes wakhona. If i-track yakho ukhokhela i-track kahle hle, ngeke ngikushaya ama-charges for izinto zakwi-production like i-recorder, i-beat, i-mastering, ama-video, i-distribution, i-promotion yabo. Ngishaya ama-prizes-ke kanjalo. So bese ngiba nethuba le-record deal. Kwi-record deal into ekumele usheshe ucabange ukuthi ufunani before uzoyisayina. Wona khona ama-record deal nginawo. Iyona ndlela elula-ke i-artist elizaziyo ukuthi lifunani empilweni ukuthi lisayine i-record deal. Ikhampani izokukhokhela yonke le mali, yonke into oyidingayo njenge-artist uzayithola. Kusho mina-ke umphathi wayo i-SMP record label. Nginawo wonke amathuluzi e-artist. So ungahlali phansi uthi wena akekho umuntu okusizayo ukuthi ukwazi ukuqhubeka ne-career yakho. Nawa amathuba-ke. Ne-artist profile, le-artist profile ekwenzela ukuthi ukwazi ukuthola ama-gigs, ama-bookings international, not local, international. Kuzoba nama-social abalulekile ekumele uhlezi uwasebenzise ngendlela e-right. Hawu futhi ayakhokhelwa. So bafethu ngeke ngiqambe amanga, ukuba yi-artist kuyakhokha futhi iy'nto ey'ningi zazo ziyakhokha from i-studio nje, like i-studio akusona esamahhala. Before ngibe ne-studio ngaqale ngasebenza, ngathenga ikhompyutha, ngathenga iskrini, ngathenga i-mic, ngathenga i-amplifier. So nje uyi-artist nje yonke into yakho isuke ikhokha kahle hle. So abantu abaningi baye benga-understand into eyenzakalayo as an artist. Ngiyafisa ukuthi bafethu ulisebenzise leli thuba leli, lisavelile ngoba lona lizavaleka. Kulabo nje aba-serious ngicela ukuthi nilisebenzise lelo thuba. Bese kuwukuthi-ke mina engikwenzayo as i-head ye-record label, ngenza ama-beat, ama-sound nje from i-beat kuya kwi-recordings, recordisa, mastering, distribution, promotion, kuyo yonke indawo. Wena ukuthi ufuna ukwenze njani. So ama-masters wami wonke lawo enginawo-ke kampani. So ngizocela ukuthi abantu basilekelele nokuthi basilandele ngoba amathuba esinawo solokhu baposta laphaya kwi-website yethu. Hayi la i-website yethu le Solmo Production. Yonke umsebenzi esiwenzayo uyowuthola phakathi. Bebahle njalo.
khona iy'nhlamvu engiy'funayo la ngazo. Nisale kahle balandeli. Nisale kahle. Ningasixwayeki uma ngabe sibhemele ugwayi wesintu lo. Zulu traditional cigarette. So ningawuxwayi. Never mind it. Thank you. Nisale kahle. Le Castachi yahlezi ngimthanda. Silandele iwebsite yethu. Ngiyabonga kakhulu. Olá, Bangladesh. Lagi tu kita show yang ada sini, yang besar. Oh, dah beli dah. Dah berapa? Mana squash? Yang kita kakhulu naye futhi ngikhonze kakhulu njengoba sendawonye ukhuliswe yimina insizwa yami encane ngiyajabula futhi besingaka sikwazi nokwenza izinto ezinhle izinto ezithandwa abantu baqhubeka bakulandela abantu bakwazi ukunceda nalapho abanganceda khona siphinde nasimnike futhi usizo ngoba siyajabula ngayo futhi siyabonga abalandeli nisale kahle nibe naye Angathi ugazi useyavalelisa kodwa-ke kunodaba ekumele lidlule kulona la kancane. Kunenkinga yabantu abasha ababhekene nayo. Engingasho ukuthi leyo nkinga kahle hle eyomkhumbuzo. Uzithwala. Nayo into engikhuluma ngayo. So abantu abaningi ngiyabone engazi ukuthi bagxile kuyona kakhulu kunazo zonke izinto ekumele bezenze. So lana sizogaya ama-advice amancane ukuthi mhlawumbe
ungenza njani ukuze yonke into yakho phethe ibhalanse, ungahlali nje yonke imali yakho noma yonke into yakho, yonke into nayo noma umsebenzi osusebenza wena usebenzela yona lezo. So it's better ukuthi sibonisaneni ngaleyo nto. Ngizonibonisa ukazi ngala, nami ngizonibonisa. Akekho umuntu ongcono kunomunye. Umuntu nomuntu uzabeka umbono wakhe. Ningawushiya kuma-comment nje la ngaphansi. Siwenze ngelinye ilanga. Okay. Yenzeka kanjani-ke lento yokuthi umuntu azagcine esefola under pressure la ejwaleni? Uqala lana, ngiyabona into yokuqala, uma ngabe udinga imali, sonke siyayifuna imali and siyifunela izinto ney'dingo ey'balulekile. Ngakho-ke uma ngabe uyithola leyo mali, asike sithi usutholile umsebenzi, usuyasebenza. Okokuqala engingakusho, akukho lula kakhulu kodwa kona kulula. Uma ngabe ungazi ukuthi usebenzelani, ngikuqwashisa ngokuthi yeke ukusebenza ngoba imali iza kunika inkinga. So uma ususebenzayo kwenzeka njani-ke uma uthi awuzazi ukuthi wena ngokuthi uyasebenza, like mhlawumbe uhola ngenyanga noma uhola ngesonto noma uhola nge-fortnight. Mhlawumbe uyazi lezo nsuku njalo wena uma uhola, ake sithi mhlawumbe uhola u-3.5 nge-fortnight. Yes, nge-fortnight, yes. Uhola u-3.5. Lo 3.5 umuntu oyishayela le mpahla le, ngiyakutshela mina umuntu ongazi ukuthi ufuna ukuyaphi. Kulo 3.5 uzothatha mhlawumbe u-2 blocks awuspende la. 2 blocks awuspende la. Bese kusala u-1.5. Lo 1.5 uzawenza njani? Wona phela abazothenga ngawo into ezincane ukuthi akhona ukuthi adle. Uyabona? Kodwa nakhona wenza sure ukuthi ngalolo suku akahole ngalo, uboqaphela iphela ngalo lolo suku ungabe seholile. Kodwa-ke le nto kumele-ke siyivale. Umuntu nomuntu kumele kahle hle abe nebudget yakhe. Ya, kumele umuntu nomuntu abe nebudget yakhe ukuze yonke into iqonde kahle. So wathola umsebenzi, yazi ukuthi usebenzelani. Kahle hle wonke umuntu kumele aqhubeke empilweni yayo phambili. Akekho umuntu ongcono kunomunye. Sonke siyazana, sonke siyabonisana lapha nalapha. Ake ngigcine lapho-ke, ngathi ukazi naye khona akazonibonisa ngakho ngoba uyashuka naye ngala. Yabona-ke mina angifuni ukuqamba amanga, mina ngiyashaya impela la, kodwa 10% or 20% dala nje. 10% or 20%. So most yabantu lento bayibeka ibe u-80% or 90% ekuyinto engafuneki. Hayi, athi ngishaya isitifu kancane lana, awuqhubeke nabo Hhayi-ke mina-ke ikhona-ke la ngigxile khona-ke inyusa ivoice yakho la ngase kushokile lokho kushokelayo ngoba ngasofuze nangigxilele kakhulu. babonile. Yebo bese eshilo nje mfowethu. Hayi uma unekelo kwakho anginankinga kakhulu. Yabo Uzwe kahle hle. Yabo. ngashaya kakhulu. Ngizole ngingagxila ngapha kulokho engikuphethe ngesandla okushokelayo ngoba yophuza ngiyakhinyabeza kwesinye isikhathi. Kahle hle kusho ukuthi kahle hle lana sipromote ukuthi asigqugquzela abantu ukuthi baphuze utshwala noma sigqugquzela abantu ukuthi babheme. Sifuna abantu ukuthi bayicontrole le nto yabo ukuthi imali yabo yonke igcine isiphelela ey'ntweni ey'kahle beqonde.
asisho ukuthi umuntu akayeke ukubhema obhemayo, asisho ukuthi ayeke ukuphuza ophuzayo, kodwa sithi zama indlela nawe ongenza ngayo ukuthi impilo ibe ngcono. Sonke zama ukuba ngcono. Namhlanje-ke ngu-Black Heart the G endimaziyo. Music, ngiyabonga. Ningi kumsebenzi ozayo, production, as a solo production head. Ngithanda kakhulu. Salute. Let's go. Music, let's go.